Isiqalo senkinga new season ha kuyinkinga ihlezi khona la ekhaya niyazi khona udaba engitholayo olubi ngathi usabathile la usedayisa amabhodo weqhawe uyangizwisana wabali umakhohlwane usabathile wasabathile usadayisa amabhodo wena uyadlala weqhawe ngiyodayisa lamabhodo lawo kabi wethando awusheshe wena siyodayisa lamabhodo uweke lo ngwazi siyodayisela ninga amabhodo awemalo hawu umezi uyeza negrand uzokusika sazi uyeza umeza ngithola ngabo busy ngegrinder njengamanje esise ngabodwa bafethu sesi3 ayingeke yabona osabathini sibona wakhiphe ngenkani lemali sifuna ngenkani orikajala bomadumani usazodayisa konke nezindlu zakubo lezi yabona phela ngithi dayisa impela yipara uqokolwa yazi manje ekhanda umuntu niyazi wesithandiwe man Ngiyiqala umfana hamba eyifunani hayi cha hayi wena sisi wazi nalento le angizwa nje kade sitya umeze ngakho hayi ngoba mfethu anza ukukari la sithole umeze awu eish sorry bafowethu ngoze ningibona ngenza lezi zinto hey bafowethu isiqalo sezinkinga size kabi bafowethu ngendlela engeze niqonda standing ngizomarinate ngizokhipha ama problem masterization into khula marvelous hayi sorry bafowethu abangobesho new problems new things new everything bafowethu new character yabona njengamanje ngizokhipha imeda ngizonimarinate awona sijekeni ngakhona sethi babona bathini ekhawa man wena hayibo bapha abantu asambeni phela siyabuyisiza inentsha kabi Hey bafowethu hawu yimlo yembona ifana bathi asikho lapha hawu asambe baba hawu ningishini bafowethu ngithola ngale phambili Shayela ufana. Barcelona shangena ngiyashaya. ila ngizosisa Ya ngifetshele weBarcelona. no ngifana mhlawumbe uzobamba Hayi angena ke le. Kwenzakalani matoto? Kwenzakalani phansi ikhanda baba bheka phansi sibaba bheka phansi sibaba umhlanyisi baba ngeke yenzeke leyo nto leyo baba sabisha phansi ikhanda baba wena nasi sisha phansi ikhanda la
madoda. Noyibeka phansi ezoyibamba ungamhlakisi. Yebo baba ngesizwe ngasho. Shesha wena sihlala. Mhlawumbe nizozwa kangcono madoda sithi phathi ibhamu. Yebo madoda ngikuthoko mina. Bathi siyashaya ikhanda siyashaya ikhanda siyashaya ikhanda. Yemezi phuma ikhanda bethu singasho la. Ngikuthoko lo madoda. Ishesha nina. Ashekela ubaba madoda. Yeshaya. Awusho ndoda. Uzofuna isigqoko noma khona uzokufuna la ekhaya. Asiyazi igame ke manje. Yeah. Beka phansi phone. Phansi phone. Wenzani? One side. Put that. Hey, I chips. Hayi. Pirates. Ngicela yize nje. Nje bosha. Uze kuthatha awuthombisa ngapha. Thatha sodlala. Kabanike lekhaya bizwa balekhala. Ngombomo thina madoda. Ngombo. Usikhakhana kakhulu. Ha, usukuyini ukugcina ke namhlanje. Kanti nize ngani madoda? Njengamanje ke igame siyaqala le. Baba ngalokho usukuthi sizongani siba bangamo Halalelani la hawuyathanda lo magama uthi sifunani ma sithi ukuhlala phansi sibambe ihlalo nje Yebo madoda kanti nizobheda la. hayi wena Nizobheda la. Wazi lo sofubiza malini ngohlala ku. ukukhulumela amasiko Wazi lo sofubiza malini. Hayi. Nawa nizodlala kanti la. asekumele sitshele manje ukuthi amasofa abiza malini wena Uyawazi abiza malini lo masofa full set man. Athi nakanga. ungazothi siyabheda nintathi sodlala lana nini sodlala Yazi. Uhlale phe kodwa yazi mayisisa ngimthanda yazi. Unalento le ukuthi ngikhaze Ngoba umsondeze lo galo but useleleleni Bathi Okay bafowethu. Asikhulumeni. wena fusekho uhlelele fusalana wena Manini madoda. sohlala lana ye baba ngomhlanyisi wena yewena Athi nifunani madoda nikhuluma into eyodwa. Nifunani? Hayi we. Yokudala. yewena umhlanyisi yewena Okay manini madoda manini. Wo sikhulumeni njengabantu nifunani madoda. sohlala lana wena ke njengamanje wena ufuna wenzani Mase wena foto asihlale phe umsebenzi phe wejob ke manje Usho wena. asizosinekalana Bafowethu kanti yini into enifunayo? umsebenzi lelelani lana ngitheka bala ekhaya Ngombomo usikhakhana awukhakha hey lelelani madoda khulumani ngathi nifunani? sifuna ikesi mikhi la ekhaya wesb Yisibuya siyazi manini. Hayi, wena, Shola wena wena Yesibuya ekhaya iphi yesibuya nikhuluma ngayo madoda? Yeba. Bawazi. Wazini kanti kukini le cha wazini wena la. Ama yesibuya ekhaya wama-move. Ukhuluma ngamaphi? Manini umoya phansi, umoya phansi madoda. yazi ngoba ukuhlanya kumnandi ngoba ukuhlanya
ayidli ishele madoda ngifuna imali khona la ekhaya sizonikeza. Sifuna imali. Just a minute sifuna imali ekhaya. Kanti mami shida. Ungahle kwethina jina. Usekahle futhi inwe. Nami ngisamasiphe ingane zami lapho. Yayizikithini kabi. Isinoma nje wasepepe kabi. Osambaniki USB baniyazi banike. Osambaniki USB. Osambaniki yazi. Lesikhulumeni kahle njengabantu njalo enifunayo ngoba phela ama-movie la ekhaya USB igcwele ama-movie ey'ngane yiphi le niyifunayo noma nani selifuna ukubuka opopayi Thina sibuka upopayi wena ndo. uma nifuna i-USB kanti nithi ngiyithathe iphi i-USB Lalela lana-ke mfowethu. La ekhaya kaze ifike i-USB 2 Cosmic yase-Italy. ukhuluma ngani kodwa Wena njengamanje sizodlala ama-games lana yazi njengamanje phelile isikhathi sokudlala nizoyikhipha leyo spin noma kahle kahle senze indlela yethu. Asiyazi bethu SP yami. ikhona indlela esinikeza abafundi noma nifuna ukudlala iy'ngoma ikhona i-USB oyaziyo obhuti Ayilutho. ukhuluma ngani noma Yazi bafethu ethi sodlala la bafethu uyiphi i-USB? yiphi i-USB enikhuluma ngayo manje? Yebaba oyazi manje i-Cosmic wena. Yebaba! Manini madoda Zoyikhipha i-USB manini yiphi no USB manini yiphi wena ndoda uzoyikhipha leyo USB yiphi no USB manini madoda manini uzoyikhipha i-USB noma cha? yiphi USB bafowethu yiphi USB yiphi USB yiphi USB yiphi USB bafowethu yiphi USB Awuyazi ngethanda ukuthi sisebenze kanzima kanti umdlalo kusasa. yiphi USB ukhuluma ngayo Awuyazi futhi i-USB. awubafakele bafi USB lapho bebuka opopayi ngoba phela ibona bekhulekhawo la ekhaya Opopayi wena. iyona Shaya ikhanda mdlalo. shaya ikhanda USB. yiphi USB bani. Okay, bafaya man ungamdubuli futhi nathi. Ayisondela futhi. Ungamdubuli futhi ungamdubuli nathi. Wethu sondela abantu Uphiwa kanjani wena? Uphinde uhlanyisa wena. Wethu lelo lithatha isetela amakhemisi. Kodwa bafowethu niyazi ukuthi impilo yale ekhaya yonke lena. Manje thina uthi senze njani wethu wena mangafuni ukuthela we-SP wena. Lethe futhi. Yewena. Yewena man. Okay, nayi bafana. Thathani bafowethu mkhulu. Thathani bafowethu mkhulu. Ebe umnandi senze Angiselikuthole lade nikufuna ekhaya. Thathani bafowethu mkhulu. Angiselikuthole lade nikufuna. Akulungile bafowethu angisafune nakulazi. Kulungile bafowethu. Yazi ngiphatheka kabi ngihambi futhi lami ngingasadlanga. Awu yena uzoza bafuna umuntu ofuna USB lona usithola lade. Hayi kana phela sembashela isiningi lati. Ayibe umnalo usebenza nani Noma ngasene Yebo, osikakha. Abantu besingasathandi hlala ekhaya. Afuzayi. Sibaye ukuthi behambe.
Seloselahle kombomo. Omboma abakhulu. Manje bathula la ekhaya bafowethu nawo hamba nawo. Hayi sengawami mfowethu. Abakhulu. Sengawaphethe. Abo fisha abakhulu. Ayisale kahle kombomo. Hey makhelwane nginenkinga lana. Umzwandile uyangihlupha angazi ukuthi kwenzakalani kulamalanga. Khona izinto engingayitholi kahle ngaye noma uyagula noma kwenzakalani angazi. Uyaphuma uyangena nje la ekhaya. Angazi ukuthi kumele ngimenze njani manje. Umuntu noma ke ngiyena esontweni angisazi manje uyaphuma uyangena nje. Akahlaliseki la endlini. Ona ngoba khona nakho khona ukusolayo umkeni. Ayi ngiyasola angisamboni nje kahle akusesingane lengijwayele. Into engiyibonayo ukuthi mayifika kufanele ngize khona nami kusihlale naye sikhulume naye. Sizwe ukuthi kanti inkinga yakhe kuphi kahle kahle. Ngane ngoba angisazi mina mangithi ngiyakhuluma naye uvela ephezulu nje aphakama ephezulu manje nami ngiyanqena ukulongibanga umsindo emzini wabantu. Ume naye wemakhelwane. Kodwa ingane sizala namhlanje siyasihlupha. Uneminyaka ngake nalomuntu lona. Uyokwenza 70. Saze sena nje. Ufuna ukuthi mangabe ufika wemakhelwane ukukhulume naye. Ngoba nidlala ingane manje. Ubani loyo? Ubani? Hayi baba. Ya. Ngiphethe ubaba. Soba baba. Nyeza. Imagine. Ikawe. Sepo ikaw. Sundela bafo. Yini? Awu sefikile phela. Lento bengitshela ngayo. Esenze bafo. Bafo. Yilo lento le. Bafo yilo. Uma. People are surprised. How he is good job. Okay, hey. Yena. Sanibona. Yebo.
Siyaphila, uhlale lapha phansi wemzwandile ufika nje sikhuluma ngawo. Angisakwazi manje uyehla uyenyuka nje ubhizi wenzani kahle kahle uyagula mntanami. Mina ma. Hayibo. Bona nje ngibize nanangimakhelwane ezongibonisa. Uzowenzani manje mamakhelwane la ekhaya? Mzwandile. Hayi mam. Hayi. Noma ngaba uhloniphike mina uhlonipha umakhelwane. Uzokwenzani la ekhaya? Ungena kanjani indaba la ekhaya? Uzowenzani manje? Uzowenzani? Awuhlonipha umuntu okhamba. Ngokuhloniphe lalela. Noma ngabe mina ungiboni ka uhlonipha umakhelwane. Uzokwenzani mama? Uzongimcelela ukuthi ke sihlale phansi nawe ke sikubonise. Kanti wena uzokhula nini? Mama uzokhula makhelwane. Awuhlale phansi. Zandile awuhlale phansi ungilalela. Awulalele mntanami. Awungilalele usuku olube lunye nje. Yazini mama. Ngiyanishiya mina la ekhaya. Awukwazi ulalela makhelwane. Buya mntanami buya. Uyambona ke makhelwane umbize wena. Yabona makhelwane lengane yakhe ayizwa. Mina ngisakwazanga ngisho ukubeka ayifuna kusinika ithuba ethi ngizokwenzani. Angiyifuni lempilo ephilayo. Izokuhlupha futhi ekugcineni. Ayi mina ngisazi ikhanda lakho ukuthi ucabangani kahle angazi uyazi ngimelwa yikhanda nje. Angazi ukuthi kumele ngenze njani noma ngimuse kwadokotela noma ke ngibuye nayo esontweni angisazi manje. Senzeni isikhathi esiphila kuso lezi ingane ayisisezo sidalo makhelwane. Hayi ngiyaxakeka nami manje. Bafu awuze. Sobeya manje lela khanda sothini manje? Bethana umuntu lo ekhanda bethu ubambe umuntu lo. Ubeke phela khanda. Bafu sothini indaba manje? Sothini manje ngane? Yo, angazi nisi. Ngimsola kodwa venture. Hayi ngeke uventure ngayenza lento ukuthi sithumele ikhanda. Hayi uventure kusuya msukela uventure. Hawu sisi. Hayibo sisi. Yini ke leni beke emakhishini mina lababili. Hey sisi. We Amanda. Amanda. Hayi bo sengiqoqedwa abanini. Sengiqoqedwa abanini. Olifuna usiza la kitchen. Olifuna usiza la kitchen. Hayi ngokunto encane nje. Ngasho nje ukuphinde lelo. Kanina. Izolo walala kanjani? Eyisalala late izolo. Into zomhlaba bakwethu. Hey bekungemnandi lapha ya. Asiyibona ukuthi sesibadala. Hayibo. Sezinto ezenziwa ingane. Umalume sesimvusa. Sebekhalela ukuhamba nathi. Ngathi bangaphinda namhlanje kodwa Jesu. Ngena. Hayibo mntanami. Ingathi uyakhala nje kwenze njani manje? Yebo ntombazana ukhalelani? Woza kumama woza. Kwenze njani Nunosi? Ofanele la kuzodlala ezimnandi namhlanje. Hey Sundowns. Kushubile. Ya. Kade wasungkhane lo meshi lo. Hey. Ubani? Asho loyo. Awungena baba ngena baba ngena. Yena sabuka ezimnandi kanyewa la. Hey. Ucabange komadumane kudlala nje iPirates neSundowns. Pirates Sundowns. Zikade loma kona lapho ye. Yokona kodwa lo mdlalo uzodlala la ngapha. Hawu vutsa phela. Hayi. Mana phela uthani bahamba baba. Lesiphush ispan phethende phethu venture phethu nginikile phethu lento lezi. Nalapha mhlawumbe bangicasula nje. Awubona sebezongibambela imeeting. Yani manje. Hawu angazi kuthiwa mina ngazi wara ngiyithathanga. Yabona le ndaba yabazali phethu yazini phethu awuyiye uthi ngilandele lento phethu abo fast phethu soshona khona. Shosho. Lapha. Kanti kwenzakalani kuledlu uNkulunkulu wami? Nakho ke makhelwane kanti kwenzakalani ngempela? Ngisakhala ngomzwandile nangu ke manje. Into engayithini ke nje lena? Hawu. Nkosi yami. Kwenze njani mntanami? Uyahlukumezeka esikoleni?
Ufunda kangaka mntanami? Mama, umngani wami ungitshotshela ama-exercise. Uyezwa-ke? Thula nonithuli. Hawu, yazi ngavele ngaphelelwa amandla ngangazi ukuthi ngenze njani-ke manje. Into engizoyenza njani nje lena? Ingane ziyafeyila ngapha. Nanga umzwandile nayo uyaphuma uye ehlwenyuka ngimazi ukuthi wezani. Kanti kungenani kodwa kulo muzi bakithi? Yini umuzi ongenababa? Hawu cha ngijabhile-ke namhlanje. Hawu ngikhathele ngisho ukuthandaza-ke namhlanje angazi ukuthi kumele ngenze njani. Thula mntanami. Ngehlisa umoya. Yabo kulesi sikhathi samanje zonke izinto nje zenzeka ngendlela esingayiqondi. Umduduza umntwana uzophasa ngokulandela. Mntanami akubulala ukufeyila. Buyela esikoleni ngonyaka ozayo. Mntanami ungafani nomzwandile. Uyambona umzwandile uthi wenza into engasile. I-future le ikusasa leli. Ngeke ube lutho ungafundile. Ungaphoqi umakhelwane wami mntanami. Kodwa isilingi ngathi siqondene nami phela manje. Hawu, hayi cha. Enzalweni angisazi-ke manje. Phelelwa amandla impela-ke manje angisazi ukuthi ngenze njani. Lana sedlalele. Mfethu uqala waqalaza before ungena la mfethu engazi ube namhlanje. Ngazathi kumele sihambe baba manje. Mfethu kumele siphuthume mfethu azi nalomdlalo mfethu usasemnandi futhi buka nje usuyaqala ngokuqala lo mdlalo azi mfethu siphuthume Sami mfethu. mfethu uventure nawe amazi ukuthi unjani kahle kahle. Sibafuna ukuyela ekhaya bona kumnandi. Uyazi ukuthi sikweleta ama-drugs. Kumele nisebenzise Manje ufuna ukuthi sifike kuphi? Thando sokwendlela ukuphela. Lamabhodo mina ngiwadayisa. Yo. Sis, ngifuna ukwenza ngixabane nawe. Hayi, Thando, ngamanesile baba. Angeke baba, angeke mina. Ngeke. Bafuna ukuthi sibe phansi. Thando, Ngizongcina. ngiyasipheka phansi. Thando, uzosala amabhodo athu. Leqala. Wenzani sabathi wenzani? Thando, Wenzani? unayo imali yokukhokha? Unayo. Singakwenza okunye kodwa ukuthi sidayise amabhodo. Unawo umplan? Hayi, sozama phela. Awukakhe. Suka endlini yami Thando. Hawu besibonile yami. Nana ami. Hawu. Hawu. Hello, wayedlala wedwa. Ngiyona ufuna ukuzodlala nami. Ukusho bani? Wayedlala wedwa. Okay. Wamshaya. Oh, Manake. Esakhe isitsha siphi? Ngidla. Hayi, ngiyathanda nabo. Yazi. Ngendlela ixakile. Ngisho noma yangisaphointa nje. Ungadlali ngobhuti wami njalo. Ungadlali nje ngaye. Cela nje please. Siyithathe. Why then not being Hayi, no, please. Kodini. Hawu kula kaloku. Kodwa. Angeke Ntombi, ngiyithwele omunye umuntu ongaphandle. Ngitholile. Ngale siyisija. Ngambile. Yo.
Kancane hayi bani. Good lo. Kakhulu ha kabina kahle kangathi. Okay ke. Phansi. Kulamela isana wantambama. Ngomtshela ngimfuthi. Okay, good right. Yeah. Bangisha. Ozama ukufika mina ejaphela udala. Boom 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 abangisibane ngumtakati. Indizamshini mina inkumba lekanali. Ukubuka thina kufana nokuthenga ikhwanta. Umusi lo bengutshela ngawo ukuthi hey yaphuma imali khanda lo musi yaphuma kabi. And muhle umuzi wakini wakho. Yeah, Muhle ngiyithanda nedeko. yabo istyle ngisiphethe kabi istyle nje istyle into zami yabo. Yabo nje nalanje uyithulwe ukuhlala nje kahle nje comfortable yabo. Yes, and it's an open view. Sasho ngathi ngikukhombisa ke nasekitchen ukuthi ke sokhona khamba kanjani ke nje. Kitchen the open space siningi. Yabo nje ngenza noma yini ufuna ukuyenza nje la kitchen yakho yabo. Nje yeah. But yeah, alikho kwi-level yami. Awuhlela amadlabeni uthi imini uhlala la futhi. Hawu ndafunzana. Uhlangana namqoza. Awuhlele kahle ngifunde manje. Njengoba ngishilo ngathi angithi ngizokudlisela 50% for ukuthi yabo le mali engihlisile ukwazi ukuthi ukheshe lapho nalapho ngabe ngenzini inkinga isikhathi yabo manje. Nelisekele sisekhishi lakho. Hayi relax lokho kunye okuncane ngizozama nje ukuthi ngilungise yabo. Okay. Yeah, relax nje. Ngibona umuzi lo. Sangasho nje ngithi nje owakho yabo. And in the passage enkulu. Open space. Yeah. But athi uzohlala nje la yabo. Silinda nje. Thafa afana msito sasephesheya. Ngikuclean shame. Ha, uclean nto uzamile. Yeah, khona nje uclean ngathi nje lawo asa fresh ngisanda kwafaka nje ensukwini elilodwa ke nje lingifele kodwa ngakhathazeki uzothi nje usubuya uzobe nje sele right yabo yonke into nje isishaya. Ne-office ke la ekhaya khona ngalenza nje i-office ukuthi noma umsebenzi nje. Oh wow. Yeah, wenzele khona bona. Ne-toilet phakathi khona la. Hey ngiyadla Actually, how many room? Ngingasho nje ngithi 12 room yabo. Okay. Abona ngeke. Hey, shasha. Yabetuka wena. Nami le plan awuthi ngiyedwa. Unabashi kusona. Ukushaya. Idla mama, nangohla lo. Just like you. Labona. Ngiyafundana nawe la. Awukahle beka. Awukahle beka. Kahle lakho. Ngiyafunzana. Ulako lwani? Mezi, thina senze njani ke manje nokufunzana lapha kwethu? Akufani mina naye, asifani. Alright. Nadalami. Hayi mezi futhi. Futhi ayisekho futhi la, Hayi kulungile futhi. Ngitazela nje mama mina ngikhohle kuphela. Bese sitshela uqede. Yabuqeda ukudla lokho. Baby ngisuthi. Qeda ukudla lokho. Baby. Mezi. Awuzala. Uxabana. Lokudla lokho. Qeda. Ngizosiletha kodwa isitsha ngeke.
Welcome to Red Ghost Studios. Zozo. How? Miss. Sunsize. Siqalo senkinga. Ini ke manje la? Sabathile. Kwenzakalani? Ma, ngithola kanjani futhi wena ukuthi ngihlala la manje? Hayibo. Sabathile kwenzakalani? Sisi? Emzini nami Sabathile ubani lo? Mama, ibhaya. Ibhaya lokwenza ini? Sabathile ibhaya lokwenza ini? Mama, guys, kwenzakalani ini? Sabathile ngicela ungichazele kwenzakalani la? Mama, Muphi umuzi Sabathile? Mama, lona. Lo umuzi wami. Sabathile umuzi malini umuzi? Uyazi umuzi uthenga ngamalini? Wakha amandla ami lo muzi uzothengisa umuzi wami ngaphandle kwami. Mezi. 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 Hey, ngingenzani? Sisi? Zokumele angikwazi. Ibhaya, ngizothenga umuzi. Haya. Emzini usemuntu esiloreni. Umuzi kabantu Sabathile. Umuzi wami Sabathile. Uthetha lento makabantu sami ngicela ukubuza kwenzakalani. Umuzi. Mama, kuyafana bengizohlala nobaba umuzi ongabi. Emzini kabantu Sabathile utshele bani ifume ngabantu udayisa umuzi wakho. Sisi lo bese ifanele nabantu. Yini lena Mezi? Mezi yini lena khuluma? Yini lena? Ifuna nendlu isikwami. Sifuna nendlu isikwami. Sifuna nendlu. Sifuna nendlu. Ifuna nendlu. Awu shengiphuza besuku. Uqhawe. Ngimemeze mina uqhawe. Mana yini le Mezi? Bebo. Mezi musuku bungisindoza yini lena? Yini le? Okay. Senze kanjena asimfakelana lo. Sifana nebhlokweni ngibekala. Ya ngizochazela. Ungangiphathi Imali yani? Imali yomuzi mama. Sabathile imali yani Sabathile ukhuluma ngayo? Mama, njengoba ngisasho ukuthi lo muzi umbuzi ngesi. Sabathile umuzi kabantu sokuthengisile. Ikahle sisikanti kwenzakalani? Ngicela ningichazelani mhlawumbe yimini lost. Mama, umuzi selowuthengile. Ubani Sabathile umuzi? Yimini umnikazi womuzi manje. Sisi kwazi? Awungazi. Manje ubungekho futhi bangasakutholi ngasemzini. Sabathile ukuthi angikho emzini ngishiye ugade umuzi wami intombazana. Sekwenzakala ini la? Mina ngisebenza ngesikhathi sisi. Hayi sisikhuleka lenkinga le. Ulungisa ini Sabathile? Mama, umuzi usewuthengile. Ulungisa ini makwenze njani? Yazithini sisi? Hey, manje njengamanje engahambi makwenze njani laba bantu? Engahambi. Mama, angizokuhlanganisa wena ikhanda la emzini wami wena. Usisi. Hayi la. Sisi, ungabele. Imali kabantu Sabathile. Usisi, ungabele. Mama, lithi imali bizosiza sini? Kwabani bakabani nangasebenza khona ngifaka umuzi wami la ekhaya hayi ndaba ngitshela indaba. Mama, after isikhathi esidala uhambile usubuya manje. Hayi umuzi wami Sabathile ngimtshela ukuthi ngise umuzi wami. Ntombazana ngicela ungiyeke umuzi wami lo. Mama, umuzi malini wengane malini
ukuthengisa umuzi. Mama ngazi. Ngiyavumela bani? Ngiyavumela bani? Mama nje ungekho ngiyashutha utholale. Benginenkinga yefoni, sengibuyele emzini wami. Ngicela unomali ongitshela ngayo nabangani bakho lapha. Mama sithatha umunye umuzi. Ngitshela mina. Okay mama. Ungitshela mina ukuthi ngibuyele umuzi wami. Wena ungitshela mina. Wasinqobo usabathile. Hawu mama nje bese uthenga umunye umuzi. Sabathile wasini ngomuzi. Wasini ngomuzi. Kwenzakala la ekhaya. Mama usibengide sibengasekho ukudla la ekhaya. Yeka. Ukuzebani? Ukuzebani? Hayi. Thabi. Ungenzani? Ungenzani wengane ungenzani? Ngaze ngihlangisa sabathile. Ngithembe kangaka ungenzani sabathile? Sabathile ungenzani sabathile? Ngifike ekhaya. Hamba ekhaya. Hamba. Nani ngane yangijwayela sabathile. Hamba. Kunkulu namhlanje yambo. Hawu. Esina singafuna uzama usithengisa abantu engabazi. Ngihleba yini ngoba ngicela